You go to the book of Isaiah, uyencwadini chapter ka-Isaya 1, chapter 4, chapter isahluko sokuqala 5, chapter 6. isahluko sesithupha God says, whom shall we send? uNkulunkulu ubani esingamthuma Isaiah says, send me, Lord. Isaya uthi thuma mina Nkosi But before he said, send me, Lord, kodwa emva kokuthi I'm a ngaphambi man of kokuthi unclean uthuma lips. athi ngiyindoda enganayindebe My lips ezihlanzekile won't be responsible. iy'ndebe zami anyeke I'm going to use my lips carelessly. ngiyosebenzisa iy'ndebe zami So wash buhlaba. my mouth first. hlanza umlomo wami kuqala Wash my mouth first. hlanza iy'ndebe Because zami kuqala Isaiah knew that I'm going to preach, ngoba Isaya bekazi ukuthi and my ngiyoshumayela careless mouth umlomo wami obuhlaba is going to destroy. uyobhubhisa It won't bring rain. ngeke uzuletha imvula It won't bring rain. ngeke uletha imvula There are things that God can give you, kunezinto uNkulunkulu but you angakunikeza can zona lose them because of your kodwa carelessness. zingakulahlekela ngenxa yobuhlaba bakho Your carelessness, ubuhlaba bakho it can bring an end kungaletha isiphetho to something that God has given you. entweni uNkulunkulu akunikeze yona And now you come, you want to blame God. manje ke uyeza ufuna ukusola uNkulunkulu You come, you want to blame somebody else. ufuna ukusola omunye umuntu God has put you in place. uNkulunkulu yena The ukubekile calling has come to you. ubizo lize kuwe The calling came to you. ubizo lize kuwe If God calls you, uma uNkulunkulu you ekubiza don't misdirect your calling to someone else. awuthatha ubizo lakho ulibeke komunye umuntu Hayi angayenzi ngoba ubani bana akakayenzi. That's how you know a careless person. indlela omazi ngayo umuntu obuhlaba Angayenzi ngoba nobani bana zangayenze. What is your responsibility? yini umsebenzi wakho Angaklini ngoba ubani bana akakaklini. What is your yini responsibility? umsebenzi wakho What's your responsibility? Yini umsebenzi Are you wakho? responsible? ingabe uyawenza Have you umsebenzi wakho answered the na? call? ngabe Or the sewuphendulile calling is ebizweni still na? calling? noma ubizo lisakubiza Or the calling is still calling? noma ubizo lisakubiza You can be preaching while you are bese still being kuyashumayela called. kanti The usabizwa calling is still. ubizo lisa It has not been answered yet. asengaphendulwa The phone call is engaged. kusafona Uyashumayela, uyathandaza. In the spirit it says no answer. umoya uthi akunampendulo No answer. We are using but no answer. ayikho impendulo Ngilakami kanti krukru. Nginalo baba kanti krukru. Nginalo mama kanti krukru. Not yet responded. asengaphendulwa Ngila office in, it's still ringing. sakhala The moment you come out of the office, masophuma you're ehhovisi not a CEO. sowuvela You're a small umphathi boy. umfana omncane You are not yet worthy. awusengabi la of the ufanele call. awusengafanelwa You're not yet worthy of the call. awusengafanelwa ubizo If you want to be worthy, uma ngabe ufuna ukufanelwa you live your life uyophila impilo that will be equal eyizolingana to the calling. nobizo lwakho To the calling. nobizo lwakho You don't live like a boy awuphili njengomfana or a slave. noma isigcila Maruthanda zelito ezigaka. God bless me with marriage. But Because you're going we saw around, child. you are undressing yourself. kodwa uhamba nje uyakhumula noma ngikuphi You are not worthy yet. awusengafanele Some things they don't come until you are worthy. ezinye izinto azizi They don't come until there are some things that will never come kunezinye izinto until engeke you are responsible. uze wenza imisebenzi yakho ngendlela efanele Meaning God is protecting you from losing. kusho ukuthi uNkulunkulu uyakuvikela ekutheni ungalahlekelwa God does not want you to lose. uNkulunkulu akafuni ukuthi ulahlekele God bless me with marriage. Nkosi ngibusise ngomshado God bless me with this. Nkosi ngibusise ngalokho God bless me with finances. Nkosi ngibusise ngezimali Money comes. imali yeso Salary comes. uyeza umholo Careless decisions. thatha iy'nqumo Careless ezibuhlaba debit orders. thatha nje iy'nqumo ezibuhlaba They don't even come to satisfy your needs. azizi You nokuzonikela open izidingo that zakho account for once. uvule nje i-akhawunti kanye Once. Fundi hayi izidingo, izidingo. izidingo Yeah. okufunayo Yeah. Okunganasidingo, into ozifisayo. You opened it for carelessness. uvulele nje ubuhlaba Then tomorrow you say I've got a financial burden. bese kusazi ukuthi nginey'nkinga Who zezimali put you there? ubani okupakile Your lapho carelessness. ubuhlaba bakho That's all. I try. Tomorrow you can't serve God kamnandi because you are stressed with money. khathazwe imali Now money interferes imali siyaqamukela with your calling. qamukela ebizweni lakho Hey, okay, read.
Hebrews chapter Hey, let the church be taught wisdom. ibandla malifundiswe ubuhlakani. Masingaloko sikhuluma ngemikhakha nezingelosi uyophuma soloko lencindi empty. Akunangelosi ekumele iyokuchanyelela. Akunangelosi ekumele iyokusebenzela. Akunangelosi ekumele iyokuvulela ibusiness. God gave the earth to men. uNkulunkulu unikeza umhlaba nikezele ebantwini. God gave the earth to men. uNkulunkulu unikeza umhlaba ebantwini. If the position of men was able to stop the rain, Uma ngabe isikhundla sabantu sakhona ukuthi sivimbe imvula. in Genesis chapter 2, KuGenesis look at how God values responsibility. Bheka uNkulunkulu indlela athanda ngayo umuntu owenza He imisebenzi stopped the yakhe. rain not to rain Uvimba imvula because there was no man ngoba bekunganamuntu on earth to emhlabeni. take care of the garden. Usazonakekela There ingadi. are some rains that don't come Kunezinye imvula until you know how to be responsible, until you know how to respond. uze ukwazi uphendula. Here I am, God. Nangu mina Nkosi. Send me. Thuma mina. Here I am, God. Nangu mina Nkosi. Send me. Thuma mina. You're driving that car. Are you sent? Shayela leyo moto ngabe uthunyiwe na? Oh. Are you sent? Ngabe uthunyiwe na? You're doing that degree. Are you sent? Wenza lezo zifundo uthunyiwe na? If it's here I am, Lord, Uma ngabe the uthi nangu degree mina is going to Nkosi. produce results. Leso siqu The degree will make it to rain. Leso siqu soyenza ukuthi kune. The degree will not disturb you Leso siqenye from sikuphazamisa. serving God. The moment it disturbs God, Asekuphazamise it's a careless degree. It's a careless job. It's a careless business. Because it's now taking you away from God. ongaylakhipha likususa kuNkulunkulu. It's careless. Kubudedengu ubudlaba. Because slowly but surely your heart Ngoba kancane kancane inhliziyo yakho iyaphuma kuNkulunkulu. Iyaphi. We are going to see the manifestation later. siyobona isibonakaliso ekugcineni. Oh God, Eish. you gave an irresponsible person Nikeza umuntu obudlaba a blessing. isibusiso. Look, they are out now. Bheka manje sebaphumile. It's no longer raining. Akusani. Drought is coming. Kuzisomiso. Drought. If it doesn't Isomiso rain, siyeza mangani. drought is coming. Isomiso siyeza. You are going to be dry, Yoma. but you used to be fertile. Kodwa But because it's no longer raining, you Kodwa are ngoba going to be kusani. dry again. So vele uyoma futhi. What good can come out of a dry ground? Ukuphi okuhle kungaphuma emhlabathini owomile? Nothing can come out. Akukho kungaphuma. No one can eat from such a ground. Akekho ongadla emhlabathini onjalo. Okay, great. Hebrews chapter 13 from verse 17 with Amplified Classic. Okay, let's take it from 16. Ngamabom. Verse 16. Do not forget or neglect to do kindness and good, to be generous and distribute and contribute to the needy of the church as embodiment and proof of fellowship. For such sacrifices And proof of fellowship. Ubufakazi bobudlelwano. So giving to them, it's a proof of fellowship. Ukunikela kibo It's not a ubufakazi proof of the bobudlelwano. needy, it's proof of fellowship. Akusubufakazi wabadingayo kodwa ubufakazi It's not a proof bobudlelwano. that somebody is in need. It's Akusubufakazi a proof that you are in fellowship with kodwa God. ubufakazi ukuthi wena You usebudlelwaneni help them noNkulunkulu. because of your fellowship. Ubasiza ngenxa yobudlelwano Then it bakho. becomes a responsibility. Bese sokuba The more you help umsebenzi. them, it's fellowship. Mawusolo kubasiza The more you give ubudlelwano. them money, it's fellowship. Mawusolo kubanikeza imali It becomes a ubudlelwano. responsibility, Kuba umsebenzi. not a burden. Hayi umthwalo. The moment it becomes a burden, Ngesikhathi sokuba umthwalo. meaning one Okusho ukuthi is omunye not doing it out of responsibilities. akayenzi ukuthi umsebenzi wakhe. Uyayenza, but not because you are responsible Hayi ngoba ufuna ukuyenza. of that soul. Noma ngalo You umsebenzi. value the person, not the soul. Uthanda umuntu ayi umphefumulo. If you help a person, uthanda Mawusiza umuntu. uphefumula hayi umuntu. But if uyenzela umuntu uzokushiyela kusasa uzomgwadela. But the soul will never speak bad Kodwa about you. umphefumulo ngeke ukhulume The kahle. soul will never go on social media and say ubani bani. A soul goes to God. Umphefumulo uya kuNkulunkulu. He has helped me Ungisizile. to stay in this body. Uthi ngihlale He has kulomzimba. dressed me Ungigqokisile. to worship you. He has given me food to worship you. Uthi ngidumise. A soul does not speak wrong about other people. Umphefumulo awukhulumi kabi ngabanye abantu. Don't worry. Noma umuntu angakhuluma kabi.
But umphefumulo ukhuluma iqiniso kuNkulunkulu. Noma ngahluthuka phuma esontweni ayocala izitori, ungawari umphefumulo ukhuluma iqiniso le. Uthi lo muntu unamanga Nkosi. Bamsizile, bamkhombile uthando lo. Lo unamanga lo. Ukhishwe inkanuko zakhe, ukhishwe ukudlala kwakhe. Unamanga lo. Umphefumulo uyakhuluma ukuthi unamanga lo. Zelaya. Ngumqambi manga. Noma umuntu angakhuluma amanga ngenyama. Omunye usisi lapha esontweni, omunye ubhuti, enye brother, the man of God. That's all says you are lying. Phefumula suqamba manga. You are lying. Qamba Speaking manga. to you are lying. Uyakhuluma They showed you unamanga. love. Bakhombisa They helped you uthando. so that you Bakusizile. can be in fellowship with God. Ukuze uzokhona ukuhlanganyela But noNkulunkulu. because of your Kodwa carelessness, ngenxa yobudlabha that's bakho. why you are speaking like this about them. Yingakho manje ukhuluma kanje ngabo. That's why you are speaking like this. Yingakho usokhuluma ngalendlela. Because of your carelessness. Ngenxa yobudlabha bakho. You were careless in a place of responsibilities. Bowubudlabha endaweni yokwenza imisebenzi. You did not respond to the call. The Azange calling is still uphendule calling. ubizo lisakubisa. The calling is still calling. Ubizo You are in here, lisabisa. but the calling is still calling. Ukhona lapho kodwa ubizo Don't think lisakubisa. because you are praying, you are Ngakho doing ngoba this, uyakhuleka kwenza lokho. you have responded. No, no, no. Sowuphendulile cha. You can still Ngenze with the voice that is coming to you. sesenephimbo eliza kuwe. Just like Samuel, you go Fana to njengo Samuel. Eli. Ya ku Eli. You have not yet went to God. Awusengayi kuNkulunkulu. You have not yet went to God. Awusengayi kuNkulunkulu. Samuel said, "Here I am, my Lord." Samuel athi nangu mina Nkosi. And the calling began. Bese ubizo laqala. Responsibilities were given. Imisebenzi yanikezwa ke. Who is called? Ubani obiziwe? Who has responded? Ubani ophendulile? Responsibilities will tell us Imisebenzi izositshela.